baba siyaphila hamba nje. Hayi kuhamba kahle kakhulu mfowethu kunomuntu osandabazi ukuthi abantu bokufika bazohamba kuleli. Ngibona abantu namhlanje baphume kakhulu ukudlula okwayizolo ikakhulukazi inhlanga eziningi ezahlukahlukene. Isho ukuthini lento kunina eniseka kakhulu into kwaMangobese? Asike sithi bafo abantu abangabazayo osopolitiki akekho umuntu osemphakathini ongabazayo. Abantu abangabazayo yikhulu futhi umuntu ongabazayo uhulumeni osiphethe ukuthi abantu bokufika bazohamba ngoba njoba silana sizile ukuzodlala ngeshiya emakhaya ngeke sidele sinikele ngempilo zethu kanti sinikelela izi. So kuthiwana ngamakhanya kwayikhanyela okudlula lokho esikwenzayo ngoba kuyakuthiwa umuntu uzama kathathu okwesithathu usuke sehlulekile okwamanje kusakuzama kokuqala lokhu emakuthatha i-peaceful march. So ngelinye ilanga siyongayinza kodwa simasha ngoba kuyabonakala engazathi abezwa kahle lawa esithi basiphethe yiloko bafuna ukushaya. Yeah, uMangobese uthinta indaba enkulu ukuthi abantu bokufika baqashiswa abantu bakuleli. Mhlawumbe umuntu osenenkani othi yena mina ngiyazuza ngomuntu okufika kwami la engiqashise khona. Ungathini ukumakha umuntu wakuleli ukuthi akakubona ukubaluleka ukuthi bahambe babuyele emazweni abo? Weba for lihle iqiniso uma ukhuluma ngabantu abaqashisile lapha ekhaya beqashisa ikwerekwere ngalimuva la kamakhelwane. Sekuphoqa ukuthi manje nala ngambe kolivalisa kwenziwe ivideo vele iqalwe yimina lonto khona bezobona ukuthi kahle kahle nasemalokishini asisawafuni ngoba mangizothi mina asiwafuni emalokishini khona uzongena kuma comment ajawu nathi nje kamakhelwane wakhe akithi yabo fanele iqale mina kuqala khona lento izoqhubeka ngithi mina ngilona ixoxo njengoba manje sikhuluma nabantu abasiphethe abamaxoxo abawosomathuba amathuba abawathola kulaba bokufika kwamathuba emali lo. So mina ngenza ngiqale mina kuqala ngenza iqiniso njengoba ngiwasuse yadini okuyingakithi angiwasuseke nala kamakhelwane. Bafo njengoba manje sisuke yadala isho njalo uJohn. Amazwi okugcina ongaphetha ngawo wabhekise kuMangobese ukuthi nizinsizwa zaKwaZulu nezinye inhlanga kufanele zibe kuleli nizoqhubeka nimeseke ngaso sonke isikhathi ngathini? Mina mntababa engingakusho kulula ngingathi ngaphandle komzali wami noma komndeni wami uMangobese la efa khona mayefela lento esiyenza njengamanje ayinami ngiyofela khona baba. So ngiyacabanga ukuthi insizwa nensizwa sikhuluma nawo limo olulodwa. uMangobese ushoda ngento ezimbili, ushoda ngentshebe ashoda ngenye into ebasemadodeni. Kahle kahle uMangobese indoda uphelele. Ngiyaxolisa kumne wethu okumyeni wakhe kodwa wathola umuntu ophilayo lapha. Wathola umuntu ophilayo udade wethu uphila kakhulu ingako sinikela ngempilo zethu. Sithi mangaba befike bemshaya noma mabembulala noma mabemdubula noma mabemthumba noma mabembopha baletha amaveni amaningi basibophe sonke. Ukukhumbuza abaseThekwini amakwerekwere noma ngakuthiwa yini abayitshela ukuthi ngoba sesegoli asisabuyeli kubona siyeza noma sizi webafo iTheku besiklina ngemshanelo. Wayesethi uphakela umthakathi ngoba eThekwini sekunamagundane nezinyoka. Indoda nendoda iphatha isikhwili enze ukuthi mangabe iclean isusa amagundane ebese isikhwili sisebenza ukulishaya malingafuni ukusuka. So engathi ezoqinisa isandla kakhulu manje kwaZulu angingathi eThekwini kuphela angithi kwaZulu kodwa eThekwini lizophupha nommeli bafowethu eHarding ke angisaphathe sakhuza bafowethu eHarding siyangena olwesine olwesihlanu isabatha isonto sivala yonke into ngomsomluko. Umuntu wase South Africa onamandla akahamba ovula ikhawashi yadinga amakhawashi aseyadinga aphethwe amakwerekwere siyawavala namasaluni siyawavala. Onamandla kowale South Africa abe umsebenzi wakhe lo noma imuphi umsebenzi oranwa ikwerekwere lapha yadinga. Umuntu wase South Africa afika ngomsomluko olwesibili olwesithathu uMeyi wonke nifike bafowethu uzothatha indawo eqinise kumele ulenze umrentelo uMastende ebese lo ndawo ebeyakho. Lento abakwazi ukuyenza ngabona ba rent thina manje sesorenta bese siyangena ngodli. Mfowethu abo ngakhulu ngesikhathi sakho shemba kabe nani abahambe amen.